Yazi mkhulu, amaqiniso, ngizwa ngidabuka. Ngajulwa yini? Kunabantu abazongena ehlathini, kunabantu obadukisayo, kunabantu obatshela into engesiyo ekubeni uwumuntu omdala udukisa isizwe. Kunabantu abaningi abazoyeka ukukholwa, abazoyeka ukusonta, abazoyeka ukwazana noNkulunkulu noJesu ngenxa yakho. Kunabantu abaningi ozobalahlekisa. So ngizwa ngidabuka umuntu omdala uma ngabe dukisa isizwe. Uma kuyiqiniso ukuthi bazolandela uJesu, akulona iqiniso lelo. Mina futhi uma ngabe kuthiwa ngidukisa abantu, ikuphi kade okuqondile? Amanga ngaphela, ngamanga la asiwaboni. Sizwa nje ngendawo ukuthi uJesu wenza ukuthi akekho ufazi ngangikhona mina, akekho. Abantu abaningi, mkhulu amaqiniso, abanye bathi, "Ey, lo mkhulu ewudukisa isizwe, uwumdukisi." Bathi umkhulu amaqiniso ulahlekisa abantu. Ma ingqondo incane ungasho njalo, ma ingqondo incane uthi, "Hawu, obadukisa abantu madoda, mkhulu dukisa abantu." Mina ngikhuluma into ebonwa yizwe. UJesu uthi abazalwane bakhe abamthandayo baphume ebandleni likaBushiri, akekho lapho. Baphume kaShembe, akekho lapho uJesu. Athi baphume kaZCC, akekho lapho. Baphume Roman Catholic, baphume Jehovah's Witness, akekho lapho. Bonke abasonta lapho baya esihogweni because the founders of all these churches, they are in hell right now. Funeka ubufakazi balento. Uyabona nje, abantu bakwaShembe bayehlula. Bathi bakhuluma ngonyazi, bathi, "Luphi unyazi?" Uthi, "Nanti." Athi, "Woza ngokukhombisa, nanti unyazi." Wena uzongisa kumuphi uJesu? Ubufakazi bethu, ukhuluma ngento oyaziyo. Uphi uJesu ongikhombisa yena? AbakwaShembe bathi nanti unyazi, ulibone ngamehlo ngosi washabelungu. Wena upho wakho ukhuluma ngaye? Uzwa nje ngongizwa, nawe usuyaqinisa. Uzwe njengongizwa, kusho ukuthi niyongena eweni zimpumputhe zodwa. Uzwe njengongizwa, nawe usuyaqinisa. Sekwaphela iminyaka ngithi engaphekwe inkulungwane uJesu adlule emhlabeni, so kubukhuni ukuthi ngingakusa kuyena or ngakukhombisa yena ngoba akasekho. Asihlangene nalutho ukuthi uJesu akalona idlozi lethu, uyidlozi lakwaJuda. UJesu akalona idlozi lethu. Uma edlozi lethu, akeke khona ngisho ibhishophu lithi lenza ibraai, lenzela uJesu, noma lenza umsebenzi, noma lenza itiye, noma hlaba inkomo, noma hlaba inkomo, lithi lenzela uJesu. Uma eyidlozi lethu, akwenzeki. Ngani? Ngoba kalona idlozi lethu. Umuntu uhlabela idlozi lakhe. UJesu wafela mina nawe. Cha, mina kangifelanga. Mafela mina, ngangikhombisa isona esami nje sibesini. Bayeke bonke abantu, sibesi nyathi nasi. Shuthi wena uthi Angazi ukuthi uzobe umbonaphi uma ethi nasi. Amanga ahlaza. Shuthi wena uthi as umkhulu wamaqiniso, uJesu akufelanga wena. Cha, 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 cha. Wayefela yena noma ubani nobani nobani, ngisho ibhishobhi elikhulu lifela lona. Uthi ke uJesu, mangithi uJesu ne ngimbonile, akusubaba, akusubaba, it's a gentleman. Mina ngimdala kuye ukuya by this world. Mina ngina 53, ushone ana 33. Umude yena, wambona ukuthi bekuwumjuda emhlabeni. So uhambe ngale image le ukubuyela ezulwini, image uhambe ngumzimba wakhe ukuya ezulwini. So he is the same, kodwa uyatshintsha makafuna ukutshintsha kube umlilo. Ubone ukuthi nangu uhlezi la, kodwa umlilo mawumbheka, umzimba wakho uyawa, amagoqo, amadolo wakho ayagoqa immediately. Akakutsheli, your nature iyakutshela ukuthi this one is God.